Angenilungelele babukele emakhaya beNgwane TV kanye ke zonke indawo la nikhona nihlezi khona kunesikole njengamanje nihlezi nayo nje babukele emakhaya njengamanje nake uTK wakangwane ngosibongo ngithi angisele thuba babukele emakhaya nginazise iNgwane TV yenza izinto eziningi sinenye ke department ekhona la ngaphakathi khoyi department ebizothiwa iNgwane Advertising Company la khona ke senze ithuba ukuthi bonke osomabhizinisi noma abantu abenza izinto zabo lezi abazenzayo mhlawumbe ezibazuzisayo ngokwemali bangeza sizoba advertisela la ekhaya. So ngizothi ke mbone ekhaya mawungaphuthelwa impilo yasola umsila ngokuyalezela kubalekile ukuthi usondele eduzane la eduzane kwiNgwane Advertising Company ngoba ziningi izinto esikulekelela ngazo. Number 1 senze interview yakho la kuyona iTV. Number 2 into zakho siyayithatha sifaka kuma social media platforms sik-advertise sik-advise nawe lapha nalapha ngokweze business ngoba kuyiqiniso ukuthi abanye abantu bayangena ebhizinisini kodwa bengenayo information ngebusiness kodwa ngoba ethanda nje opportunity bese yayibona bese yayigrabha bese yenza ke lokho afisa ukwenza kodwa uthola ukuthi information ephelele kodwa akanayo kahle. So esinabo ke abantu esebenzisana nabo la ekhaya esinabo la ekhaya aba-advertise la ekhaya.